Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ukhozi FM indaba yaziwayo ukuthi umphathi wokhozi FM ushiyile amaskandi ongenayo because kunalabalandeli bamaskandi abakhomentayo guys kuhlukahlukene ama-comment awafani. Okay, last day kuvela ukuthi-ke kwaba ney'nhlamba ezayibheke kumphathi wokhozi FM kwi-radio station ngenxa ye-Song of the Year. Ake ngithi nje i-Song of the Year yes into enkulu and into yokukhozi FM leya ya 2359 ukuthi silindele ingoma enkulu and ngiyazi ukuthi baningi abasuke belalela ukhozi ngaleso sikhathi. Ake ngithi nje South Africa maybe u-60% i-Song of the Year siyilinde kukhozi, yingakho bayibuzwa ngokuba yi-brand ukhozi FM ukuthi lento isaneveli noma isenayo iveli. Kwaba ney'nhlamba because kudinwa abantu nani. Mase kuba yilena-ke yokufika kwesinqumo sokuthi umphathi uyasula noma umisiwe. Ngizokhuluma-ke nalo othanda ukuthi akhele izinto phezulu. Ukhozi FM akusiyo into encane, akusiyo mhlampe i-radio station le yaselokishini lungaphansi ka-SABC. Kunemigomo nemibandela eminingi. Lokhu okucomplaina khona abalaleli bomsakazi yinto elungisekayo leyo ukuthi mhlampe sibe wrong la kwalungiseka ini, kulungisa kanjani lokho, kube ne-stress sokulungisa lento. Ngicela ukwenza isibonelo ngomalume uSibu Buthelezi obenza ishow kukhozi FM. Kwaba nenkinga, ngiyaxolisa ukuthi ngenza ngaye isibonelo kulento esiyixoxayo kodwa ngifuna ukuthi sigqame lento esiyixoxa manje ngoba siyaxoxa kule channel, siyaxoxa, akukhompi, akuthukwana. Ngeke uhambisane nama-views ami ngaso sonke isikhathi, ayikho inkinga, kodwa ukuthi ungiphikise ngiphikise ngikwazi ukufunda into oyibhalile, hhayi ungithuke, hhayi futhi uqamba amanga, hhayi futhi indaba yama-paragraphs. Sikhuluma ngento le yenzakalile manje ukuthi umphathi wokhozi FM kuthiwa usulile noma usemile kumsebenzi wakhe. Mina into engizama ukuyiveza kuwe kuqoqa ubufakazi obuningi oma emsebenzini ngoba kufanele ukuthi zisuke zikhona izinto azaziyo angangavela. Kodwa into engishoyo futhi ukuthi akekho ongadeserve ukunikezwa ithuba-ke i-second chance. Nangu uSibu Buthelezi uneshow kukhozi FM elande abantu kusukela ngeSunday ekuseni la kwakuyini konje le yokuthi kusizwa abantu, sekuyinto nje enkulu kuhlanganele nomphakathi nosomabhizinisi kanjani. Kwaba nento-ke eyiphutha ubalethile abalaleli umalume uSibu Buthelezi kukhozi FM ngohlelo lakhe, indlela aphatha ngayo uhlelo, izwi lakhe, ube yi-brand enkulu kodwa engaphansi kokhozi FM. Kwenzakalani-ke? Wajoyina izinto zamabhizinisi ngoba ethi uzosiza abantu. Kwangahamba kahle. Mangahambi kahle kube nesikhathi la bantu sebethi-ke bajoyinile baqala bakhuluma nabantu bezindaba. Mabekhuluma nabantu bezindaba bafakani? Umsakazi wokhozi FM uSibu Buthelezi. Ngesikhathi befaka ukuthi umsakazi wokhozi FM, maningi ama-calls asetholwa ukhozi FM sekukhalazwa ngoba manje uma kunento eyenzakalayo ingabi yinhle isithinta naleli office areporta kulona. Bathi-ke abantu mabecomplaina, sizwe la kukhozi FM athi kunebhizinisi elikanje hase siya-investa ngoba kuyinto enhle. Akusahambi-ke kahle. Masizama ukucommunicate naye asithole ukuthi kwenzakalani. Kwabanye usho lokhu, kwabanye usho lokhu. Ukhozi belithola la uma-calls. Lasukhozi lenze njani? Kwavela sengikhohliwe ishow yayi e.tv. Ishow sengibiza ngakudala ukuthi u-e.tv ya ngiyakhohlwa ngalezi iy'namba ze-DStv. Yavela ishow. Kwishow wafika ubani? uSibu Buthelezi ezokhuluma. Makuqeda ukuthi kukhulume uSibu Buthelezi bembuza iside lakhe belandela, bavela abantu
abantu bameleni esikhundleni sokuthi nayi evidence ukuthi naba abantu ebebengena la bethi bezo-invest kwangahamba kahle. Inkinga yini? Balahlekelwe kakhulu labantu. Mabekhala abakhali kuSnokutheni kuphela kodwa bakhala nangoKhozi bathi ngeNokhozi FM lubaxhaphazile nalo ngoba lento abeyikhuluma yebhizinisi izwakala kumsakazo. Mayizwakala kumsakazo kwalimala abantu abaningi, abanye sebene-depression, abanye banezindlu ezingaphelele. Ubufakazi bento eyenza kube nesizathu esindayo ukuthi uKhozi FM ke luthi-ke kuzoba nzima ukuthi umphakathi esiwusebenzelayo ukhalaze ngomsakazi wethu siqhubeke kodwa thina simfake la lento ibingalungisiwe. Angeke ngisazi-ke isizathu soKhozi bona mase bembisa ukuthi bathini amagama noma ngabe incwadi, kodwa manje uKhozi seluphakathi nendawo ngokuthini sisebenzela umphakathi kodwa nawo umphakathi ulimele, ubufakazi bukhona. Ngiya kulona-ke ozogijimisa ukuthi abalandeli bakaMthandeni because of 1 2 3. Yabo uSibuthelezi uwumsakazi, umphathi woKhozi FM ukwiposition enkulu ke manje. Kune-policy yoKhozi FM yokusebenza yaka-SABC, kunemithetho yakhona. Mase kubukwa ukuthi uphule imithetho emngakanani if kuwukuthi umisiwe. Ngeyakho i-understanding uzoyithatha ngokuthi abalandeli bakaMthandeni bamthuka 1 2 3 uphule imithetho emngakanani engasamvumeli ukuthi aqhubeke. Zingayi-ke mhlawumbe izinto eziyingcindezi kuyena-ke ngoba manje kuphakathi kokuthi uKhozi othatha lesinqumo noma yena uthatha lesinqumo. Kuyena yini-ke uhla lezinto ayibukile wabona ukuthi ngiyama kule position. So musa kugiya ngabalandeli bakaMthandeni, musa nje, musa. Aqali futhi bakithi. Mina ngifuna ukufaka nenkingeni. Yabo uma uyilandela le radio station uKhozi FM indaba zakhona ayiqali manje zindala. Angikhulumi ngomphathi lo wamanje ngoba ngikhuluma ukuthi iperiod yakhe iqale nini iyaphela nini. Engisho ukuthi zikhona izinto ezenzakalayo zikhulume. Mase kuvela amaphutha umsebenzi nomsebenzi unendlela osebenza ngayo, ngeke kuvele kuthiwa kufike abalandeli bakaMthandeni. Yingakho ngithe mina njengoba kukhona noMaskandi, uKhozi akusilo olwamaskandi fans. Siwuthanda impela uMaskandi kodwa sizukhuluma amanga mase sithi uKhozi lume ngoMaskandi. Yingakho imibuzo beyithi uKhozi lona lusayazi yini indawo yalo ezi-radio station kwizinto abazenzayo. Kwabahlebayo-ke baphatha nendlela yokusebenza kubasebenzi abangaphakathi, impatho yakhona. Into esingayazi-ke le ngoba le ingena nalento ethi allegedly rumors. So wena because ubuka ukuthi kuvele i-live kaKhuzani wathini, usuthi-ke shuthi-ke abalandeli bakaMthandeni because bebethuka last year bengekho happy, uhlanganisa into engahlangani. Ngoba ngale ngaphakathi kuKhozi FM akekho ovelile ukuthi-ke uma because of 1 2 3 okutshelwa umphakathi ukuthi umphathi woKhozi FM usulile. Yayizwa into musa ukuqhamuka nama-assumptions akho because ucabanga ukuthi wena uhlakaniphe kakhulu. Even into eyenzeka manje ngoba kukhona i-live video kaKhuzani nokuthi umphathi woKhozi usulile, angeke uze usho ukuthi kulinka kuphi ube umlaleli. Ngeke uzusho. Okushoyo ilokho okucabangelayo. Lona kufuna ukugiya ngokuthi abalandeli bakaMthandeni kwase kwacima nani asakwezi iqiniso lokuthi mingaki imigomo nemibandela ephukile. Mhlawumbe kwaba nama-warnings amangaki. Ama-complaints abevela ngaphakathi abevela kubani ngoba phela umphathi ngaphezulu ukuthi asivezele abasakazi uphethe abasakazi kwi-office lakhe, uyi-manager.
Imenenja ukuze iphume kwisikhundla sayo kusuke kunezinto ey'ningi ey'velayo ey'phathelene nomsebenzi eziphikisana nemithetho ebekiwe ukuthi le radio station isebenza kanje. Ngesikhathi-ke kusamnandi because ubona sengathi into inomaskandi kuphela, ungagijimisi ukuthi abalandeli bakaMthandeni, abalandeli bakaKhuzani, awuzazi izinto ezenzeka laphaya ngaphakathi. Na-last-ke ile nto ade ngisho ukuthi uma sesikhuluma la nge-Song of the Year, musa ukukhuluma ngathi wena ade uhleli kwilona kwi-office la kuKhozi FM, uwumlaleli. Le nto ifana nani, i-artist uma sizoqhamuka izositshela ukuthi i-process yokungena laphaya. Why i-artist inalolo lwazi? Uyena osubmithayo la kwenziwa khona izinto ey'submithayo. Mina ngiwumlaleli ngibamba ukuthi ingoma ivelile. Uma futhi-ke etsheliwe yena ukuthi mhlawumbe ingoma yakhe izodlalwa kawu-3, ingadlalwa kawu-3, i-artist esizobuyisa ukuthi kunalezi zinto esitshenziswa zona zingenzeki. Amanye mina ngisho ukuthi ayi ngeke guys, hayi bo. Le information nina niyithathaphi? Labana bama-paragraphs guys bayinkinga, banemilando emide engahlangani nje. Yazini, uma kuyingoma ifanele ingoma silalele ngomlando. Umphathi woKhozi FM usulile i-statement akasikhiphanga yena. uKhozi alikhiphanga futhi i-statement ukuthi semiseleni. Kodwa-ke ngikunikeza uSbu Buthelezi obekade ewumsakazi lapho kuKhozi FM ngokumhlonipha umalume. Ngiyayazi indaba yakhe ngoba yavela lapha ku-TV. And ku-TV angifuni ukuqamba amanga ngaphoxeke indlela aphendula ngayo. Ngaze ngafisa ngathi mina engcono kube bebengakhulumanga naye, bekhulume ne-spokesperson ukuze lo omkhulumelayo abe nendlela yokumkhava. Waphakama umalume kuleya interview, waphakama sengathi kwalabantu abeze kuye vele ingoba bebeyizidididi bejaha ukuthi bazothola imali le emanciplayiwe, bejaha imali eningi. Ngathi mina mawumela umphakathi abantu bekuthembile, ngoba phela labantu aba-invest imali ey'ngaka, umuntu athi bengizoqedela indlu ngifake imali, ukwenze lento ngethemba lokuthi lento oyifika nayo iyaphila, izophumelela. Bathemba yena kakhulu, bathemba futhi nale radio station akuyona. Alikho-ke ibhizinisi elingenawo amaphutha. Uma singakhuluma manje nosomabhizinisi besho ukuthi ngalahlekelwa kangakanani, nomunye esho ukuthi abantu bacishwe bangibulala, baningi. Ziyalunga-ke izinto, kuhamba ngesikhathi esikulunga, vele ngeke bebuyelwe bonke imali. Kodwa ukuzehlisa guys, akazehlisanga, ngifuna uqamba amanga. Yabo, ngibuka leya episode bemlandela bemfonela nani, yaphela ngicasukile. Kodwa sahamba isikhathi ngaba nento yokuthi onke amabhizinisi aba nama-challenges, ngoba nami khona izinto engingazama okwamabhizinisi wagcina ngaphumelelanga okunye. Kodwa ukuzehlisa ube nobuntu, ngoba manje sekukhona abantu mhlawumbe ukuthola ukuthi bekuyimali engane yokuya e-university, wathi hayi angifake la. Omunye imali ebekuyoqedela indlu, akayiqedile indlu yakhe ayinayo i-roof, wathi angiyifake la ngoba enethemba. Ukukhuluma nalowo muntu awukwazi ukukhuluma noma ikanjani, usumbuka ngathi uthathe lesinqumo ngoba engahlakaniphanga. Ngayibuka kanjalo lento ngathi kodwa-ke uxolo libalulekile ngoba nathi zikhona iy'khathi esiyodinga ukuxolelwa ngazo khona. Akusho ukuthi si-perfect, kodwa nje ukuphela kwami kwaleya episode nomalume uSbu Buthelezi ngathi uhlulekile ukuzehlisa laphayana, noma mhlampe bese kukuningi bemthreatenisha, yikho ekhuluma ngaleya ndlela, wakhukhumala. Kodwa into engifuna ukuthi uyibambe, bebukhona ubufakazi ukuthi naba abantu, nansi imali abayifakile, nayi i-advert ebitheni balandela yona. Wena musa-ke ukusuka nge-comment section enenhlamba masuthi ngoba nabo abantu bekhalaza uKhozi selume ngale nhlamba ukuthi bathuke abalandeli bakaMthandeni last year. Akami kade enza umsebenzi wakhe kahle kuzona zonke iy'ndawo.
Hayi guys, enye indlela benicabange ngayo mina angiyazi. Futhi le nto le nifuna ukuyifaka nomaskandi, nifuna cela ukuyivala le video kungaze ngibhede. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede. Bye.